Lana uma sikubuyisela unkosikazi wakho, sikubuyisela umuntu wesifazane wakho, akufani nokuthi sibuyisa nje i-girlfriend yakhe nesonto nithandene nahlukana ungakashayi ngisho ukushaya. Yebo. Mesibuyisa umfazi ufuna sazi ukuthi we have to both fight. Number 1, yini lena emhambisile? Lento emhambisile ayisekho yini kuwena? Abantu abazibuza lonto ukuthi uhanjiswe yini? Kanti behlaliswe yini? Angifuni ukuthi mina uthi uhanjiswe angisenamali, uqaleni ungabi namali, wamshela unemali. Wohamba emoto emali nomsheri cha, pho manje usihanyiswe yini? Because kunento ekuwena elwa nawe ixosha izinto kuwena because abantu besilisa they never understand i-sociology yabo ukuthi kwenzekani around them. Check your social mapping yakho ukuthi thini. Before ahambe umfazi, lento iqale ikushaye financially, kuqale nje ikubulala emalini, imali engavumi, imisi ikubulale ngamaphupho, imisi ikubulale enkondleni yocansi ungasabi muhle. Ubhede ekhaya uthi uyozama ngaphandle ufike ushaya ubhacaze kakhulu ke ngaphandle uthi ngcono ngisho ekhaya. Lento ifikile kuwena but wena oyi-attend. Izothi isuke ibikufaka ezikweletini, oyi-attend still. Ithi isuke ibikuzondisa nabantu akade uzwana nabo, still oyi-attend, ithi isuke ibixosha umfazi. Iqedile ngabe iqhumile ke lapho usule ngemthini ke manje. Usubuya wena ufuna kubuyisa umfazi, but i-autology or imbangela yokuthi lo nkosikazi ahambe wena awufuni ukudila nayo. Lento ifana nani na? Ifana nomuntu onamathumba kodwa ebehlelwa i-CD4 count. Akusiza ukulapha amathumba kodwa i-HIV ama-ARVs ungawadli. Qala ngama-ARVs ugcina ukulapha amathumba azoziphelela. Kuzobe sekulula usofaka iplaster kuphela. Nomfazi kunjalo. Lento emhambisile dila nayo kuqala. Ngoba uma ke wadila kahle nayo kuqala uyakwazi ukuthi umfazi abuye noma zibuyele. La senza njena ke. La unkosikazi uhambile wena uexpect ukuthi uma ufika mina ngizokunika ngithi mina ahamba ukhulwandle ufaka umchamo ukhafula. Bakwenza zakwethu kuyasebenza futhi mina ngikwenzi lokho. Angikwenzi. Mina ngizokubuyisela umfazi mina ngifuna uqale ungene esigodlweni ubike ngempela ukuthi uhambile yini. Kungabe mhlawumbe uthunyuzwe ongifunda umqondo ungaze kufane nakuquantum ngikufakela mahala. Isho ukuthi hamba ukhuluma esigodlweni usho ukuthi uhanjelwe umuntu wakho kanje. Usho ukuthi ubumthanda. Umungade umthanda, mungade ungamthandika akwakho ke lokho. Mase usuyabuya lapho sengikunika ke umuthi. Lo muthi lona mengikunika kunensizwa la yakacela ngiyithola ngapha kwanyuswa ePortshepstone. Unyuswa ePortshepstone uphuma lana uthi udlule emthwalume uthi ePortshepstone uqhamukele emashisini musu ungena ngo right lapho uyishaya ishonse phansi orange gorge uqhamukele phezulu emaplazini lapho kusemahlabathini uma ushona nje phansi lapha emahlabathini sekunyuswa ke loyo. Yithole lapho ke lensizwa ke yona ke wehla naye ke ucele lapho into azokutshela yona iyodwa ukuthi lo muthi esikunika wona unezinalithi ngikufakela umuthi onelayithi ezintathu bese ngifaka umaluvungu amashangana bese ngifaka imithi yempi eyisichitho ke manje eyofika ibaxabanise yenza ukuthi banukelane ebusuku bavuke bashane balimazana babophane kuphela kanjalo. Lo muthi sengithi mina hamba kuyokhulumisa ke lo muthi uma ke usuphethe lo muthi uyashisa. Ngithi mina uphuze uqalise ngapha umbize ukhuthi njengamanje ngithi sibani la ukhona noma ngabe nobani ithi xabanani nokela ukhwife kulohlangothi olungapha uphuze ukhuluma ukhwife kulohlangothi olungapha ukhwife kakhulu uphuze uthi ngithi sibani noma kuphi uphushe emkhathini umuhle lo sele kunyakaza uchithe ngobani unezinalithi angisho ukuthi naphuza izinalithi. Lento ithi imifika kubona okakamkhafuli njalo okakamshayela ithi imifika kuyona ifika imenzele ienga kube sathi angisanalwe adikila shamba buyele kuba umethana noma uhlala kumngani wakhe kanti kusuke kuyileli umbu lento esilifakile.